Dade, awuvuke embhedeni omntanami. Yini inkinga yakho? Hawu, usile kabi wena. Hawu, ubekwa ba embhedeni? Hawu gogo. Hawu gogo wani? Umntanami ulwela impilo yakhe esibhedlela, wena uzoqhansabula ngombhede nje. Uyawazi khona kanye ukuthi umalini? Hawu gogo, kusemina nje wathi emihla wathathelwa kwakudla wangiphuca. Uyaphendula nokuphendula dade. Mina ngiphendulwa ke nje, ngifuna ukubonisa ukuthi ngubani. Angizukudlala wena mina. Awumbuke nje, awumbuke nje usadlula. Angizukudlala wena, ngithe awuvuke ntombazane, ngithe awuvuke. Awufuni. Mntanami lwela impilo yakhe esibhedlela, wena ubhizi uzoqhansabula embhedeni. Uyawazi khona kanye umbhede? Vuka ntombazane, ngeke qobo ngidlale wena. Udura kabi umbhede, awuwazi futhi umbhede. Hawazi wasijaka ngane yami, hayi. Yeyi wena, uma uqeda la uhambe uyopheka endlini, ngibuya ukudla ku-right. Gogo, ubuya nini? Ukuthi ngibuya nini akubalulekile, wena yenza lokho engikushoyo, ngibuya ukudla kuvuthiwe. Hayibo Amahle, ufunani manje la? Mfethu, ngibona ugogo wakhe ephuma la, ngabona ukuthi angizokusiza kancane. Hayi mfethu, kumanje angikubona ngeni gogo. Cha, ngibona ngomthinshane. Hamba uyenze okunye. Endlini. Oh Jesu, ngizashisa nelanga ngaphandle. Hayibo, kwenzakalani la? Kwenzakalani? Ngiyabuza Thando, kwenzakalani la? Ngicela ungiphumele ngomnyango, uhambe ekhaya kini. Bokutheni vele uzulanda ingane kamakhelwane, ufuna ungibukanisa nomakhelwane? Bese bathini omakhelwane? Hayi ukuthi cha gogo, abantu bathini? Kade ngakhuza Thando ngale ndaba yakho, angiyifuni lento oyenzayo. Kade ngakhuza, kade ngakhuza Thando. Kade ngakhuza, awungizwa, ulaleli, unesicefe. Abe, ha. Muzwa wami dad, buka awazi nalana ukuthi kwenziwa ini, yini vele lenziwa lana. Buya noThando, yini le yenza la? Ubuwenzani vele la? Yini le oyenza la? Uzungixoxela ukuthi yini le oyenza la? Ukuthi ngempela ukudla kwami uyakumosha nje. Angisazi qobo ukuthi kwenzakalani la. Saphinde sabonana gogo. Yebo, sanibonani bantabami. Siyaphila njani? Siyaphila. Ye, hayi gogo, asizanga ngokubi inkosi yami. Size ngodaba likaThando. Kaze sengenzeni-ke? Hayi, awenzanga lutho-ke namhlanje ma. Sokhuluma enye into emayelana noThando ngoba last time sabona ukuthi awuzange usilalele, wavele walwa nje. Khulumani bantabami, ngilalela. Ewe ma, uyazi uThando kade samgcina esikoleni. Indaba vele ungasamvumeli ukuthi eze esikoleni. UThando esikoleni. Mina ngazi ukuthi uThando uya esikoleni, uvuka nsuku zonke la athi uya esikoleni. Angimazi ukuthi akaya akafike esikoleni. Kusho ukuthi uhlezi bebafaneni-ke. Ayikho into engizoyisho phandle kwale. Ayingeke gogo, siyamazi thina uThando. Uthando uvuka la ngane yami zonke iy'nsuku athi uya esikoleni, uyavuka ageze agqoke athi uya esikoleni. Gogo. Usebafanele ngane zami. Ayingeke Ayikho ma. into engizoyenza, Yabo uphuma yabo zonke thina, ma. iy'nsuku athi esikoleni. Ma, sesibonile thina ukuthi la ekhaya. Kwenzakalani? And ungayiyeki lento oyenzayo. Lento oyenzayo iyabheda ma. Iyabheda yabo uma ungayiyeki lento oyenzayo sofaka ama-social worker thina. Ngoba ngathi lento le iyadlodlobala iyakhuphuka lento le. Sofaka ama-social worker ke manje. Lalelani ngane zami. Yabona umuzi wami lo. Siyawubona. Cela ningiphumele. Kodwa Cela ningiphumele. Ucabangela yena uThando. Akekho uThando, ngicela ningiphumele. Hambile sayobona abafana uphumile. Angimazi ukuthi uyephi. Nesiqiniseko sokuThando ayikho la endlini. Ngicela ningiphumele ngane zami. Yazi kuningi kodwa manje. Awuthi ngibathele ngezibi ngikhathele ngidiniwe yibona. Ah, abe hambani emzini wami. Hawu. Ngavelelwa dade, this and that uThando. Wethando. Wayihlele ekamereni angiboni yini ukuthi ngifuna ungisize la. Awuze wena uye kukubhalela ekamereni. Hawu. Ngoba ubuwazi vele ukuthi ngesibhedlela ngiyolanda umntanami emihla why ungezi ukuthi ungilekelele. Mbeke kahle la ungamthunuka. Ya nanje abantu ngithunuka sorry. Awuzukuma ke kanjalo ngicela uhambe umenzele ukudla, uhambe umenzele ukudla. Yebo gogo. Ngoba phela umile manje lalela ungakayi kokwenza ukudla. Indaba zakho zamakhwaya zanzani zamajim ziyaphela namhlanje umsebenzi wakho ukuthi ugade uEmihle. Kodwa gogo. Yebo, uzogada uEmihle phela. Ngoba phela manje indaba zamakhwaya lezi azizukusebenza. Umzimba unjani ukuba buhlungu ngane yami? Ngikho buhlungu kade nginawo. Awudinwanga mhlawumbe ukuthi ngoba bokhuhluzwa imoto? Cha. Oh, hayi kungcono ke ma u right. Kodwa ungamnaki lo. Sodila naye usile too much phela lona. Khululeka ngane yami. Funa simsolve nje akukho okunye. Othi ngimbheke ukuthi kanti lokudla kwenzakalani. Nawukudla kwakho Emihla. Uyahlangana yini wena? Ngifunze. Ngifunze mina, ngimdala kunawe. Ngimncane kunami uthi umdala kusho ukuthi ufunza mina phela. Ngizofunzani into kanjalo. Mama! Webo. Mama ngikhalela! Hayi kodwa mina ngavelelwa indaba yile ngane bakithi. Why ufuna ukubulala ingane yami? Wayifunza kambe kanje awuthi ngifunze wena. Awukhamisa, khamisa. Ngifuna uqede lokudla, qede lokudla. Uze ukuthi ukufunza ingane yami kambe kangaka kunjani. Buku uyachitha naphansi awukline laphansi. Kline nosofa lo lochithe kuwona. Sheshisa, sheshisa clean. Hawu. Awuclean nakahle futhi buka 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 buka. Cleana yonke le ndawo le, clean. Sheshisa, sheshisa, sheshisa. Angithe clean ukusheshise, sheshisa. Hawu. Funza ingane yami kambi kanje awudelanga lesikhathi igula eqaleni. Funa izife ngawe nje uwedwa. Klina kahle, klina kahle nalo olunye uphuthu la. Buka ngithi akaklina, akaklini nakahle. Klina kahle, cosha, cosha, sheshisa. Emihle. Nayi drink sis. Ijuice. Beke phansi. Emihle ngazini le ngake ngakwenza wena usafuna nokungibuka nje. Ngikulethele idrink awusafuna nokungikhulumisa. Uchatha ukuthini ngalokho? Awuboni yini wena ukuthi uNkulunkulu ukunikile impilo i-second chance empilweni ukuthi uqale emaphansi ulungise amaphutha akho kabuhle. Ngoba uyabona ngendlela oyenzayo ukungimistreat-a mina ifake impilo yakho the more ifake impilo yakho engozini. Yakhumbula na last time lokha kudla lokha kwakumele kubulale mina kwavele kwa-affect-a wena. Yazi ngempela. Manje uma uqhubeka nale behavior uzobona uzolandela uNkulunkulu naye ngeke asakunika enye i-chance ngoba ubekunikile le ukuthi uzolungisa. Yazi mina ngifuna ukubuza nje ukuthi ungizonda ngoba khona into engakwenza kuyona noma ungizonda ngoba nakho ubukela kugogo ngoba yini engizonda. Cha mina ngikaze ngikuzonde ngihlezi ngibukela ngima into azenzayo kwena. Hhayi sisi-ke mina ngiyakuxolela ngoba usuyalazi iphutha lakho. Ngiyabonga. Uqhubekani kwikhaya? Hheyi, ugogo nje wathi angeke-ke ngoba nakho kumele ngigade wena. Hamba wena namhlanje ngokukhavela up mina. Ngiyabonga sisina, ngiyabonga yazo. Hamba ke. Sheshisa. Uthi yazi sami sengiphuthuma uze uqede nali juice. Okay, bye bye. Zabanda nalamanzi. Hayibo, ubuyaphi? Bengisekhwayeni gogo. Uyokwenzani ekhwayeni? Ngangitheni kuwena? Dlula woza ngapha woza la. Ngangitheni kuwena Thando? Wathi angiyeke gogo. Ukuthi ngoba awuzwa Thando, awuzwa ukuthi ngikuncinze indlebe, awuzwa. Lalela-ke. Usuxolisa usukhala nje angikwazi ukukhalelana. Ukhalelani vele? Ungazongidina wena, ungazongidina. Futhi oqala uzolala la emnyango. Uzolala la emnyango awuzukulala ngaphakathi endlini. Nami ngizolala emnyango. Uthini wena? Kusho ukuthi nami ngizolala emnyango. Uthi Ungazongibhedela wena ungene endlini. Uzolala wena lapha emnyango. Umuzi wami phela lo. Gogo ngiyaxolisa. Uzolala lapha emnyango, ungeni la emzini wami, owami lo muzi. Uthini wena? Thando, Ubani lo? Thando ungabe usakhala manje. Mama mina sengikhathele ile mpilo mekuwena lo. Nami sengikhathele nami kodwa manje sekuzocaca ukuthi kahle kahle lo muzi lo wababa. Usho kanjani manje ma? Yekelela yonke into kumina. Ungabe usakhala mntanami, usunenyembezi. Sekuzolunga. Kodwa mina nami bese ngikhathele. Ma, usuyahamba nawe uyangishiya. Ma! la efonini ngathi angiyitholi. Nalo WhatsApp angazi kwenzakaleni la. Inkinga nje qobo. Kodwa manje ngibasathe ngiyacinga ncinga into engayiboni. Sengize ngiyashiselwa ke manje angazi kwenzakalani. Ayibo! Kwenzakalani? Ungacishi nje lo gesi ungisuka ngani ngempela yini vele kwenzakalani? Angisazi-ke impela manje. Hayi, ngeke phela. Ma ungahambanga nje lo gesi ungicishele. Angazi mina ukuthi kwenzakalani. Yini vele? Hayibo! Kanti kwenzakalani vele? Buka-ke nje lo gesi ufuna ukuhamba qobo. Ma ungangicishelanga ngishajile nokushaja phela lana. Hu! Yebantu, ngenziwani ngempela? Ngeke ngilunge phela ngeke. Akuthi ngithatha utswa. Ngiyafa phela ngeke. Hawu! Ngizohlukunyezwa emzini wami. Hamba moya omubi hamba. Hawu futhi angisanihambisa uhamba umoya omubi. Othi ngikhuleke baba Nkosi onamandla olungileyo Mesiya engcwele. Nakula sikhona baba sicela umoya emibi iphume yonke ihambe baba. olungileyo. Kungabikho Nkosi Isikhathi sami-ke manje. Wami Nkosi yami. Khathelo wena kade udlala ngengane yami. Khathelo wena ngasho kodwa ngathi ngizobuya. Sengibuyile ke.